ayo uVibhakshni Maharaj. Asike sibuke le ndaba. uLeo uno 4,522 and 8 cent ebhangeni lakhe. Uyahamba kuLeo uyafaka futhi emalini yakhe u875 and 50 cents. Aqede futhi lapho akhiphe u$300. Ake sibheke ukuthi usalelwe imalini. Asidwebele esikunikelwe. Sizofaka la ngenzansi u$4,522 and 8 cent. Ukupho kunye sinako uhambile uLeo wafakane wafaka enye imali. Udeposit kusho ukuthi ufake imali noma wengezile imali yakhe. Unomalini $875 and 50 cent. Asibale lokho esinako ke manje. Imali ayifakile ebhangeni lakhe leli. Sidebelela ngezansi u8 plus 0 uzosipha ba. Ngiyasilula leyo u0 sipho 5 singakhohlwa ichashaza lethu. Siyabala nje inamba ezilula la 2 plus 7 sipho 9 u5 plus 8 usipha ba. Sipho 13 siyabamba u1 wethu la ngenhla 5 impendulo yethu. Unamalini manje $5,397 and 58 cent. Kodwa kuphinde kwathiwa uhambile uLeo wakhipha. Yabona la ngidobela khona withdraw kusho ukuthi uyikhiphile. Nangu Leo ke ukhiphe malini u$300 sizobhala la ngezansi. Singafaka no 0 bethu ngoba phela eceleni akanama cent abakhiphile ukhipha u$300 kuphela. So sesimisa labo 0 ukuze kungabi khona sengathi akunasikhala kunabhalwe lutho esikhaleni. Siyaphinda futhi nanke siyahlanganisa u8 plus minus 0 sipha ba 8 u5 minus 0 sipho 5 singakhohlwa ichashaza lethu 7 minus 0 sipha ba u7 u9 minus 0 9 3 minus 3 sipha ba u0 u5 minus 0 ngoba kukhulu lutho lapha usipha ba u5 na imali emsalele uLeo $5,097.58 cent.